Kucacele bonke abebehambele isithangami sabezindaba ebesibizwe uhlangothi oluphikisana nobukhosi besilo uMisuzulu waZwelithini ukuthi umbango ngesihlalo awukapheli. Yize isilo sesahlonishwa ngokusemthethweni samukela nesitifiketi sobukhosi baso kumengameli phambi kwenkumbi zabantu. Abantwana abeseke umntwana osimakade kaZwelithini ukuba abe isilo bathi umengameli akawuhloniphanga umthetho sisekelo wezwe nesiko lesizwe mhla ethatha lesinqumo. Akabhekanga ukuthi umthetho njengalo fanele ethathe isinqumo kufanele ukuthi lapho udaba selifikile ehhovisi lakhe ebheke ukuthi izigaba zomthetho zonke zilandeliwe yini. Bathi amaphepha abawafaka enkantolo azokuveza ukuthi umengameli waxokiza. Umongameli usichithele isikhathi kulolu daba futhi uza nobuqili okuyikhombisa uhlobo lomuntu ayilo. Kulindeleke ukuthi icala liqale mhla zingamashumi 31 ku-Nhlaba kuya kumhla 2 ku-Nhlangulana.